akhumbula sola yabona nje akathaza futhi inkinyawo manje angithi usenze into ethi bona sokuthi phakathi sokuthi phakathi uzokwazi ukuvula la khuleka uzokwazi ukuvula phethe amathuluzi la yabona siyabamba la terminate la siyadusha faka nje siyavulela cha uyabona lapha kuhlakade njani yabona lapha kuhlakade terminate akuzona into zokupheka lezi into yokumba amaqanda lema upheka ukule uphendule angithi nala akulona iqanda leliyana akulona iqanda ibhekla kade yani insimbi zani uzovula terminate uzobona waste isikhathi udrako uzofona la lokuze uyadlala wena baba kuleka ngakade ngaqala ukutshontsha uMandela engaphuma ejele 27 years ago bazodlala baba bazodlala mina ngaqala ukutshontsha ngihamba noSkuva Maguluva ngawu 27 years ago Mandela una 94 usashona unemingaki hayi musuqamba manga la musuqamba lento ngitshontshe wena usangiqala into ngitshontshe ngeke uphathe izinto zokudla ngitshontshe lalela izwa kahle lento uthi na last time wenza kanje yabona thumele kuloko legigi la ngikubize leyo ngeke uhole ukuthi awuvula bana kubela ngikubize wena wathi uma uvula kuvaliwe kuphi kaleka lezi all right yazi ukuthi ngikuyeke asasondele khona sibone ukuthi uyavula wangavula 10 minutes uhole njengoba uzwela ukuthi nemali la kunezinto awuholi uma wena ungavulanga lapha abantu uzovula wena okumsebenzi kanjani uzovula right themba lento ikho stipend hapa nje ngesigebe wena ungavula bekale ngifika ukuthi bekale la something hey, bona into ngifake ebusweni manje shit. Sibethavula phela. Agethe. Sibethavula umnyango. Minute of umnyango. Yazi ngikhohle lesisimo isizwe. Minutes. Into zokupheka lezi. Into zokupheka lezi uzofunda ngazo. Amathuluzi zami la. Yazi la ngisebenza ngamathuluzi kanje. Lento lomanga man. Lento into ubonda ipapa lento. Ngakufunda lokho ngijaje sosebenza la. Awubona 2 minutes awuholi uma uvula ngiyana. Ngobona lento ifuleka njena futhi njengoba move abasenze izinto kanje. Unyazela ukuthi anofini kufaka ucingo la uzofika kanjani lento ekhiyayo la izinto zokuphaka. Angithi phela mina ngilokhoza. Usenyakazisa meqhuma ufulekile. Awuzongena ukwayi la. Yini endleleni? Ngeke ubesike. Ngeke ngizohlala ngade ngiqhubeke mina nodrago. Sisuthu. Hayi kulunza. Uyazi udrago ukuthi ngeke into yenzayo. Mina babona ngeke kuza lento le lokhiyo okwazi ukuvula yonke inyako. Qaleleke safika lapha kaChumani wahluleka. Khemba abavuli bonke. Yeah, afraid. Yazi khona le tools lami ngikhohle. Liyavula. Ukhohliwe manje tools la. Awuholi. Mina ngavula thini awuholi into njalo. Manje udrago manje umjelo. Awuholi minute. Yike njalo. Wayasukela ngizozela ngawo. Abikele ngaso lapho. Usukela sokho wathi ukwenza nathi uzokwenza nizovula. Uyavula la. Angeke abantu abafana ozibabuye. Sihlele eminyango. Mina ngiyachaza ngithi ukuthi shoda lelinye ithuluzi la lelivula. Leli ngiyazi ukuthi mengiyafaka la ifika ibanga
bese uyabopha mebopha kanje bese uyafaka bese ziyakhona yini bese ukhiyaza yabo asivule leso asivule Singcono ukuthi isikiki siyakwazi ukuthi ungena wena yikho into engenayo yakho la. Hayi into engena ummese wakho mkhulu lezi zinto zokubamba ngazo awuyikho into oyibambayo la. ufuna umtshele uJaco ukuthi mina akususe Wasuse nini? ngolaphela ikhona Yini? Quzu. Imali yakho kuzothathwa yini? ayikho into enjalo Wasifaka drug imali uyayithatha uthatha u70% emalini yakho. uma nje usebenza Sebenza ukuthi ngithi umsebenzi wakho ngeke ngivulele wena. Ngitshela drug ukuthi uvula mina 30%, 70, 30, 60, 40. 40. Hayi ayikho lento leyo. Ngiyavana ngitshela ukuthi uvula wena. 60. Ngiyakudala. Futhi sicela ukuthi khona abantu la. Khona la. Drug ungitshela khona. Dilethu ukuqonda ithethe. Amthemba ukuthi akufuna ukushayisa suka kude noDrug suka kude asebenza nomhleleshele belokhuza ngivula lapha unyama la. Wena. Awuzozwa igwala wazi ukuthi uDrug uthemba kanjani igwala nabo noDrug bathi angazi ukuthi ngithula isiprice. Okay. Nginyusele iphesenti ekutshela. Manje ukunyaka la. Manje ukunyaka sokona. Funya. Khanzi. Sibona kanjani? Wena wawubona ukunyaka. Okwafika. Angifuni. Hayi kwahle wena ukuthi kebe isikhaya sakhe. Mina umamela. Wena kwakhona. Yes. One way but I make from one of my kids. They got it. I wanna at least sikhanyisa thina ukuthi sikhanyise la isebenzi yonke le iyadima ngiyafana okay. Baba kwenza wala angazi mfowethu hey mayizijikile yabo zombulela into yami la nje isiphukile phela le ngenzani kwenzakala abantu la sana mfowethu uzoshusela ugesi uqabana la hayi athuleka baba oh ndiyanda Enza.
Ulala nani mfana? Yabona ke lezi Kodwa shisela ugesi. awume baba. Kodwa shisela ugesi. Awume baba. Ndebajime la baba. Ajime nasi ekudla. Hayi udrago mfethu udrago. Kwini ukhuluma kama. Awujime sala sesibuya. Lona uzophila naye. Nenzani? Vamos ngabhosha khona la. Ufuna ukwenzakalani? Ufuna ukwenzakalani? Ufuna ukwenzakalani? Phansi. Sukuma ngakho. Udrago lo, udrago lo. Uthemende ukukhuluma kama. Awuthemende lona ke udrago. Udrago wena nje. Udrago.